Ngakhumbula sifolile nizogeza. Mara asikhola. And I don't like breakfast. Angithandi ilona. Angithandi cornflakes. I don't like breakfast. If I must have breakfast, it must be something hot. Phela bengadli kuseni ngisho ngikhathele ubusuku bonke ubushaba uDikoloshi. So ngalesikhathi kumele ngabe ngilele. So uyabona manje akunaDikoloshi engishayayo akunade like ngivuka ngihealthy fresh noma ngagezanga ngibo ngathi ungangithi and ngivuka ngilambile because bengilele, right? Yes. So before uzolamba kanjani ndizobusuku bonke ungalali usuqinise kuseni nasemini khanyisa lapho shunqisa cima moto yalayita athi uDikoloshi cima lapho cimele sicima. So manje ayikho into difficult ngiyayilalela ngiyayivula ngilala the whole night. Ngiyayilalela mina. Like, I'm trying to understand that. Okay. But you mean, job ni request ni zungbuza ingala. I have a giveaway. Ngala shani zandla giveaway yami.